Yebo sawona. Ya mama njani? Ngiyaphila unjani? Hayi ngiyaphila nami. Kwenze njani manje musuzongifonela usuna Black Live TV yini ke? Angazi ukuthi mfethu akuhambanga kahle. Ngibanga ngiyibonile. Nento engifuna ukutshela yona la. Angazi ukuthi uzayithatha kanjani noma uzofika kanjani kuwena, but I have to tell you. Mana maye wena ubohlulwa yini ukuthi ungifonele nje mina nje ungifonele straight unokuthi uzihambele izinto ehambayo. Wagcina nini ukulala ekhaya? Ngitshela nje ukuthi ngibhizi. Nezinto engibhizi ngazo semsebenzini. Ngcono ukuphazamisa kulezo zinto zakho ezibhizi ngoba ngikutholile nje ngibonga uNkulunkulu. Singakhuluma? Khuluma nje. Benginesinto engifuna ukisho la kuwena ukuthi hayi ziyawushaya next week. Ziyawushaya. Ngicela ukuthini ngalokho mothi ziyawushaya. Oh, ngiyacela singakuchazela sengisholo ukuthi ngiyacacelwa next week. Ziyawushaya mengithi ziyacela. Yebo. Hayi uyangihlanyisa phela lento esho angi-understand ukuthi ucacela kanjani ngoba mina ngazi ukuthi uthandana nami. Angazi nami ukuthi mhlawumbe kuphi engakuchaza kahle but ngithi mina ngiyacacelwa. Uyazi futhi sangicaca like angishadi nawe. Ngoba ukhokhile ekhaya awungenzele lutho uhleli nje nami. Manje mina le yonke le financial support enginika yona ayisho lutho kuwe nje. Financial support. Khona umuzo ongawakha nge-financial support. Kune lack of communication, le relationship, ukubambisana kungekho. Hayi angikuzwa nganoma ifone nenkinga, angikuzwa uthini. Uyazi manje lento sengiqala ukuyihlanganisa kusho wena nje sonke lesikhathi umtshela ukuthi uye ekhaya kini, ubungayanga ekhaya kini uyofeba vele. Engiyofeba. Ngibona abangcono nabo abangcono bangibona. Angikwazi ukuthi ngingahlala na kulungile noma ngabe ungathini lalela. Angikwazi ukuthi ngingahlala nawe 5 years awungiboni as umuntu wesifazana ophelele nongamshada nongavusa umuzwa kini. Yazi lento ekhulumayo umusa nje ungihlanyisa futhi wena nje awuboni ukuthi nami ngiyazama uzamani. Ngiyasebenza nje manje ngisebenzela thina bathi ngisebenzela bani? Usebenzela ekhaya wagcina nini? Insuku zakho zoku-offer mina bengizazi nakho konke bengikwazi buhlezi ungi-update with everything. Yeah. Yazi angizwa kahle lento angizwa. Uzoyizwa-ke ngithi mina ziyawushaya next week and konke sekwenziwe. Ngiyaxolisa ungakutsheli ngiyazi lento lokuthi izokuhlukumeza ukuthi ungahlala nomuntu akufihlela into kanje. Kodwa nami angeke ngisho ukuthi ngiphe revenge ubuhlungu nami ngizosayibona ngumuntu wesifazane ubukisa ngami. Wathatha umuntu bami ngaphoxeka phambi kwabantu uyangezwa? Aphoxeke ekhaya ngabe isiphoxa. Umuntu ozokhokha anytime soon wangakwenza. Sesingahlala 5 years ulutho wena nje ungiboni njengomuntu wesifazane esingaphusha naye. Ngibekezela ini khona abantu ekhayini uzokhokha. Angizwanga. Batshela nje ukuthi ngizokhokha. Ngibekezela kona kuphi? Ngibekezela ingane efikayo. Lalela. Asiphikisani ngizokutshela lalela. Ngisakhuluma phela. Ungalela. Osondoda yami, eyami indoda ngiyahlonipha imikholomo. Uthini? Ngithi mina sonke lesikhathi ngingatshela nje mina ukuthi sayikhuluma indaba engane wathi kimi. Sayikhuluma indaba uyangingiza yabo nje angidingi lokungingiza kwakho ngiyakutshela ukuthi ziyoshaya next week and konke bekusihlanganisele kuphelile. Iyona ndlela nami ngifuna ukuzwisa bona ubuhlungu. Angizwanga ngiyenzeke lonto mina ngisaphila. Ngeke ngiyenzeke lonto ngisaphila. Kuyoma nekufa umuntu ke lapho ngeke ngiyenzeke lonto ngisaphila mina. Angaze bulala ubaba kabu ngavuka ubaba ethi umathuneni yabo le show yile ngekho ngoba mina ngiyashada. Shothi kumele vele ngiyokwenza protection. Siboneke sithanda sami ukuthi uyokuyenzeka. Thandwa sakho. Wena umfazi wami wena. Mfazi ngaziphi inkomo? Ngayiphi inkukhu? Ngayiphi? Egcineni ngeke izenzeke lonto leyo ngikhona mina. Ake nanka-ke mfana kithi akankubombo. Nanka-ke mfana kithi ankakumbombo soke sibone.
yazi yadelela njalo wena yazi into akukade ngibona ukuthi usuyafeba njalo wena. Hawu kade ukubona imini isilima la mina ngibekezele mina ngiyapheka ngiyawasha ngenza yonke into endlini iwashing ngiyavucuza ufunani yini engangikwanelisi ngayo ufunani yazi uyamcika nje yazi ngavela ngazizwa ngicikile nje awuzolimoshi nje usuku lami. uxolo ike kuzuyeke mfana kithi ngoba yize ushaya wona manje shuthi yonke nje le mali engihlezi ngithi okay ngiyayisave ngisave. yebo lale ungipha yona mntaka kithi ngisebenzisile ukushape ifuture yami kuyimanje ngijabule la ngikhona nomuntu wami ka1 year ngihlalile nomuntu wesilisa ongenza isilima for 5 years heyibo hey yazi wena ukufebe kudlala ngayo egazini futhi nje manje uyayithatha wena imali yami engiyisebenzela kanzima. ulungile lo muntu enginaye akazangitshela nalelodwa ilanga ukuthi nokuthi ngifebe uyazi lento yenzayo iyokuthatha nami ngempela yazi izongichaza nawe ngihlangana naphi nawe yini wena kumina ngiyofa umuntu ngempela njalo azi ngalento yenzayo. hayi ofa avukeke lowo muntu mfana kithi ngiright bengifuna ukusho lokho engikushoyo ngiyabonga nje ithuba lokuthi ungilalele nokuthi ubambe ifoni bengacabanga ukuthi ukuyibamba awutholakali phela wena ubhizi kakhulu. So sibone ukuthi iyokuyenzeke yona lowo mgcaco lo ukhuluma ngawo uthi yokwenzeke yini. Lalela konke kusezandleni zamaphoyisa akukho ozokwenza uyezwa hayi usengafa avuke lozofa ukuthi obebulawo bayasazi singadlela abantu besilisa la kulungile yona musho kanjalo kodwa engikwaziyo mina ukuthi yonke le nto le into engeke izenzeke mkakhaphela. ngishilo ukuqayela ukuthi nanka akakumbo siswami ngiyabonga ngishilo ukuthi wonke akakumbombo right